Kumele ukuthini ngoba kumele ukuthini? Kumele ukuthini njengoba ngisho nje mngani kukuwena wena ukuthi usanele ini izindaba lezo mina angizile wena uyixoki wena kahle kahle wena uyinja wena whatever mngani uyinja wena noma yini Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kumbula kuPlug khona nobukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Leshola esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sisela eceleni kwami shuthi kuningi angakuqondi kahle emuva nje ngomuntu athandana naye kodwa sazi ke konke sokuthola ekhaya nesikhathi. Ngicela ukuthi simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kanjani? Yebo sabona sisi njani? Ngiyaphila right? Yebo ngiyaphila. Sharp. Ubuye kuphi ukuhlala? Ngiqhamuka ngapha ePortshepstone. Oh okay. Ngaze igama lakhe kuphela. Ingakhona indawo yakheleni nakhona. Oh okay. So kukwaba nekhaya? Ekhaya kuKwaZungu. uMazungu wena. Yebo. Alright. So ke ngicela ungichazele nje kancane ngempilo yakho sakhula ukuthi bo umuntu onjani. Bekuyintombazane nje eyiphethe kahle futhi ekhuliswe kahle. Ebeyifocusile ithanda isikole, thanda futhi izinto zamasiko nezamaciko futhi ngokunjalo. Oh okay. Okungenzeka futhi ukuthi bohamba nezintombi. Yes. Oh alright. Mhlambe lokho ukuhamba nezintombi bekuyinto oyithunyiwe umama noma ubuziyela wena ngendlela inhliziyo yakhe ethena ngakhona? No, bekuyinto nje bengiyithanda because bekuyinto besikhuliswe ngayo ngoba kahle kahle sikhulele endaweni yamakhosi. Oh okay. So awubanga nokuthi mase kuthiwa sekuyonakala uzosichaza kanjani istory because akuthina sonke esiyoshada ukudala ukuthi siyoshada. Bakhona labo abadaliwe ukuthi hayi shuthi bayophelela ekhaya babe auntie. So wena uthe masuqala ukukhula wangaba nokuthi mhlambe mase kuthiwa kuyonakala angakafika emshadweni angisahambi lokhu ukuthi mhlambe umakhelwane ngabe bazothini noma umndeni wami kakhulukazi futhi abazali kwabanzima. Ngikhuliswe isingle parent mina. So kwakunzima kakhulu ukuthi uma athola ukuthi angiseyona intombi so ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngiye emhlolweni yabo. Kwafanele umchazele kwenzekile ngichazise. Kodwa ke wayithola ke imfanelo zakhe njengomama ozala wena. Yes, ngisho ngithi wayithola noma izingaphelelanga ngoba kahle kahle kwagcina ngokuhlawula ingane kodwa akaze kuze kokhokhela ukuthi. No, ngiyambongela. So ke ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungichazele ngomuntu oze ngaye namhlanje ukuthi nahlangana kuphi. Kahle kahle la umuntu engize ngayo umngani wami. Oh okay. Yes. Umngani wami wangifonela. Eze la ekhaya wathi ufuna ukuthandana nomuntu wami. Like ekhaya? What do you mean like ekhaya? Yes, like ngathola i-call from like hanga save number. Okay. Waye kumanye yamashow. Waye kwenye yamashow ala ekhaya? Yes. Okay. Wafona wathini kumngani? Wangifonela kahle kahle nginabantu abawu2 engithandana nabo. Oh okay. Okay. So labantu abawu2 engithandana nabo so umngani wami uyazi ngabo. Okay. Lo munye straight wami lo munye ikhwaphalami. Oh okay. Right. So umngani wami mefika angifonela athi ucela ukuthi ngimboleke lo yi1 because ikhwaphalami ilona lingiprovideayo because ngihlala njengamanje ngihlala edrobheni yabo. Ilona ngikhokhelayo lingenzela yonke into. So umngani athi ufuna ukuthatha ikhwaphalami so ufuna ukunika uthando. Uye wathi uyacela noma uye wathi ngiyamthatha like bengangitsheli bengikhomba bengangiceli futhi. I think ishow yeyimfihlo leyo kaLungster. The time ngalo thola call ayikho usisiwasho. Yes usisiwasho njalo wayengifonini. Oh okay. Hayi shuthi wayengazanga ke kimi. So ke mawuthola le call kwenzakala nemqondweni wakho umngani wami nangu uyangijikela and uyazi ukuthi mina nomngani wami sixoxa yonke into. At first azange ngidini ngahlisa umoya yabo. But ngathi mase ngifika endlini ngayicabanga lento ukuthi no man uyangijwayela. So okokuqala bowuthi prank, uthi yakuprank. Yes. Sengiyabona ukuthi userious. Yabo.
So manje ngifuna ukuthola ukuthi yini le ngimenze yona kahle kahle cause yonke into bengiyikhuluma naye umngani wami ayikho into angayazi ngayo uGayi. Bengihlezi ngixoxa naye. uGayi ke lo athi umngane wakho uyamthatha ilo oyi straight noma ilo oyikhwapha Ulo oyikhwapha provider ongenzela yonke into. mhlambe ngabe nahlangana nini ke wena naye noGayi. uGayi ngisho ukuthi sihlangane 2022. okay so kukhamba kahle uphethe kahle Yes. umngane wakho lo nazana nini naye Yo umngani wami it's been years like maybe mhlawumbe 12 years uqedile because from esikoleni. so uGayi lo ufikile phezulu kwakhe umngane sure so wathi efika empeleni zenu usuxoxa ngaye wabanjani ebusweni uqala ukuxoxa ngaye uGayi lo oyikhwapha lakho kumngani wakho Waqala wangisupport umngani cause kwesinye isikhathi bese uma efika uGayi mhlawumbe efuna ukuthi angibone noma afuna ukungikhipha bengihamba nomngani wami. Okay. Yabo kuba ukuthi senze izinto sonke ndawonye masihamba siya kophuza yabo nje sihamba sonke. Mhlambe mangase ngibuze sikuphi isizathu sokuthi uGayi efuna ukuphuma nawe nishawa umoya nodwa wena ube nempelisi ewumngani awucabanga ukuthi mhlambe lo mlilo loyo uigniter ngephutha elenziwe wena angisho kabi ngiyabuza nje ukuthi yini eyenza ukuthi uma uba noGayi nawe ube nomuntu ohamba nawe umngani wakho Ingoba umngani wami ngimthatha njengosisi okay cause sekukuningi esidlule khona kuningi bese sixoxa so bengayitshotha ngangijikela ngemumva yabo. Oh okay. Angazi understand angazi ngempela ukuthi lento uzoyithatha kanjani but I think iphutha laqala kuwena angisho kambi. Angazi noma uyakhona ukungiunderstand kodwa ke kulungile so lo oyikhwapha ni right nayo okay shukran sharp but le video le mangasiphume lo oyi straight ke yena umbeke phi indaba yakhe ezokuzwa uchaza ukuthi unomuntu oqondile uphinde ube no person okuprovidayo because mhlambe kungenzeka ukuthi naye uyenye ama fans aka Black Life TV uzokwenza njani ngaye ke Aye ngithi ngizokhuluma naye kodwa le nomngani wami fanele sibe silungisile yona. So uGayi kuzomela ukuthi naye understand or angixolele makufika isikhathi. Oh okay. So wena mayethi umngani vele ngiyamthatha njengoba ngangikufonelile nje ngangaphuzanga ngangisober lento engayisho ecingweni ngisayisho namanje ngiyamthatha vele. So wena nizobe senenza kanjani ngobungani benu mind maphela. Yes makumele kuphele kuzophela because nje manje ngidinga impendulo mina. Kulungile yithi ngimlande khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye buso nobuso. Okay. Usilandele. Alright babukele siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke nje kusisi enathi la kukhomba kona ukuthi uvumile ukuthi asijoyine okungenzeka ukuthi amaqiniso wonke siwathole kungesikhathi esingakanani kusuka manje. Sawona kunjani? Ngaphila mamjani? Ngiyaphila nami. Umama lo hleli naye. Umamthetho. Oh okay unyamboza. Usise mathi? Yebo ngiyamazi. Umazi kuphi? Mazi kanjani? Umngani wami since nje sisafunde primary saye high school saphuma nje umngani wami nje kakhulu. Okay. So nesikhathi eside nindawonye. Esinesikhathi eside mangaphosi 12 to 13 years. Oh okay. Hayi usho njalo usuqinisile. Mana ke manje uzwano lenu ubungani benu nethembana kangakanani kusuka eminyakeni yakudala kuze kube manje? Umngani wami ngiyamthemba kakhulu. Like ayikho into angayazi engenzayo nami ayikho into engayazi akayenzayo. Okay. Most izinto masizenza besizenza sobabili yabo nje like mhlawumbe mawuthi angikwenzanga mina lokho usezongitshela hayi mngani wami ngenza u1 no 2 no 3 yabo mawukuthi futhi ube wrong nje besibonisana hlale phansi bese sithathana njengofamily nje. Okay. Yeah. So ekhaya lakho bayamazi. Yebo bayamazi. Naye ekhaya lakhe bayakwazi. Yebo. Alright. Uyamthanda kakhulu. Alright. Uye wathi kimi uke wafika la e-studio. Uqinisile? Yebo uqinisile.
Bowize kwisho kaba. Bengize kuyisho kwasesilungisa. Okay. Uthi wa receive a call ekade wena umkhomba umtshela ukuthi umuntu wakhe uyamthatha. Uqinisile? Yebo, qinisile. Ngicela ungichazele kabanzi ngalokho umthatha kusuka kuphi umuntu wakhe? Ngaqala nje ngithi umngani wami njengoba ngisho ukuthi ayikho into esingayixoxa mina naye nezinto esingazenzi sobabili. So unabantu abawu2. Lo ungasho ukuthi baba wengane lokuqala and uyamthanda ke futhi ngiyabona nje nami uyamthanda baba wengane uyamthanda. So lo munye imali udla imali nje kuphela. So ngisho ubona sisi nawe ake ngithi lento ngithatha ngibhekisa ngakwena ngumngani wakho. Like umuntu osilisa uyadinga ukuthi ebe nesikhathi nomuntu amthandayo. Yasidinga isikhathi. So ngeke ukuthi avela lokho ehambisa imali yakhe nje. Hambisa imali yakhe nje. Shoda ngemali ukuthi ngihambisa imali kodwa umuntu wakhe lo umethi ngicela ukuba nawe. Ngibusy ngenza ukuthi nokuthi asho ngizi izinto akangazenzi thola ukuthi uhleli nje endlini akenzi lutho kodwa umuntu umenza ukuthi ngicela ukuba nawe uyanqaba kodwa yena umethi yazi ngifuna imali enga 2.5 3000 kanje same time uyayithola. So ngabona ukuthi no mngani wami noma ngingakaze ngize ngimtshele. Okay. Like ngambona nje ukuthi yabo lo bhuti lo ngahlahle udinga umuntu ozomthanda ozomnakekela and futhi othandweni kuyenzeka ukuthi ungamukeli nje kuphela wena njalo hlezi ukhangeza. So nawe kumele kube khona okwenzayo like umuntu okuzomjabulisa kanjalo. Like hayi ukuthi njalo uzohlezi umukela imali mhlawumbe nawe ukuthi no baby yazi thini ucela isave le mali yakho mhlawumbe ucela wenze ukuthi noma ke case fine ngiyayithatha. Ngiyabona ukuthi uyashoda endaweni nokuthi mhlawumbe gqoko phaqa ababodwa yabo lento la kanjalo. So le mali angineze yona zithatha ngimthenga icathulo ngimnikeze. Hayi uhlezi ukhangezile njalo. Umngane wami uyakhangeza uDuma. Ima ngiyakuzwa ukuthi uthini and angilwi but ngifuna ukucheck ukuthi lokho okwakhe. So wena ungena ngakuphi kokwakhe noma ufela nje ukuthi uxoxa nawe yonke into? No, akafeli ukuxoxa nami yonke into. Yes. Mina like nginayo umuntu angiqala lapho nginayo umuntu. Okay. Kodwa akusiyo umuntu yabona engihappy kuyena engithanda nothi ukuthi umngane wami ngithanda imali mhlawumbe akanikezwa yona in mina ngiyathanda ukuthi ngibe nomuntu engizomthanda. Like yes, like ubhuti igama la bhuti usanele. Like usanele unalo uthando umngane wami. Umngane wami akanalo uthando yena. Mina ngiyabona ukuthi no uyabona lo muntu lo mina mangamnika lo uthando enginalo anginikezele la kanalo. Anginandaba nemali yakhe. Kwaphela nje ngifuna ukuziphuculelela nje ngizigezele yena kube umuntu nje right. Because we understand ukuthi umuntu ukuhalele ukuba kubudlelwano akubona nomuntu wakhe. Kodwa uthola ukuthi mhla esenawe angeke akwenzele izinto abezenzela abantu abafana. Abantu abafana. So ngiyakuzwa mawuthi okay fine awunandaba nemali yakhe shuthi wena uthanda yena. Shuthi uyamdabukela indlela amthatha ngakhona. Yes. Okay. So njengoba ula kule show ungitshelile ukuthi wathola i-call and wangitshela ukuthi wena wathini. So kunembuzo eminingi adinga ukuthi akubuze yona ubuso nobuso. Ngicela nje umuphi ithuba umlaleli kahle kahle ukubizeleni la. Anginkinga. Ngicela sikhulumisana naye. Mfethu, ngifuna ukwazi ukuthi ngakwenzani. Yabo? Yini ekwenza ukuthi uzufinyelele lesi sinqumo lesokuthi uzuthangane naye noma uhalele ukuthi uthandane naye? Why? Nganaye ukuthi ngiyahalela ukuthi ngithandane naye ngizothandana naye. Ake ngithi mhlambe already man. Mawuthi mngani. Hayi ukuthi uyahalela uzothandana naye. Uyangidemanda phela lapho. No ukuthi ngiyakudemanda. Ngicabanga ukuthi akukhumbule sasixoxa lento sayikhuluma mina nawe lento le. Ngahlahle ngangingaceli. Ngicabanga ukuthi yakhumbula kahle ngangingaceli. Ngangitshela futhi nakhona ingenza ubungani wokuthi ngufonele ngikwazise isinqumo engisithathayo. Umngani lo mfana uyadlala ngaye. Awumthandi. Ungenapho wena. Ingane awumthandi lo mfana wena uyadlala ngaye. Wena ungenapho. So ubudlala ngaye ingane yabantu leya inomama leya ngaye. Ubona ukuthi wena izokuthanda kangcono wena. Wena noba wengane. So baba wengane yakho uyakuthanda. Oyitholeni ngani pho wena? Nawe futhi uyamthanda. Oyitholeni ngani omunye umuntu? Sengifuna lo wami. Already sengimtholile. Futhi akumele mina ngibe happy. Chaza lokho wena. Uhappy nje mngane wami baba wengane yakho. Awukhona happy. Why pho ufuna akakuniki imali, akakuniki imali. Baba wengane yakho akunikeza. Uhlanganaphi wena? Hayi, abona ukuthi ngihlanganaphi inhlangano nalo. Asiphume kulapho mina ngistikela kulo muntu Sanele. Oh na umuntu wakho wena? Ngiyamthanda uSanele.
Yena uyakuthanda? Hayi sesikhulumile udaba mina. Wena ongazi like uyazi mnganami ngoba ngikutshelile and nosayele ngimtshela ukuthi sengikwazisile. Shuthi niyathandana nina nobabili ukuthi sesiyathandana. pho Kodwa inkulumo yethu ngathi yela ngakhona. hayi bosisi Yebo, Wena umsukelile uSanele noma uyena okusukelile? imina. hayi buya ngijwayela lona Imina sese engimsukile. shuthi wena ungihamba ngemumva wena Angikhambi ngemuva. Wenzani Ukube pho? ekhamba ngemuva ngaba ngutshelanga. Ukube ekhamba ngemuva ngaba ngutshelanga ngabe uzibonelile sekwenze. shuthi wena uyamthanda uSanele Yebo. noSanele uyakuthanda wena Yebo uyangithanda. shuthi mina ngamanye amazwi sangihlukana noSanele indaba zami lezo zaziyo ngami ngoSanele uthini ngazi Kuwena mngani mina kumina ukuthini ngoba kumina ukuthini kumina ukuthini njengoba ngisho nje mngani kuwena wena ukuthi usanele ini izindaba lezo mina angizile wena uyixoki wena kahle wena uyinja wena whatever mngani. uyinja wena Noma yini ngeke ufike wazi indaba zami noSanele noma yini Ongiyeka wena. ngizoyi-accept. Ongiyeka. Mina usanele ngiyamthanda. Futhi sizothandana. Ngamnandi futhi uzobona nawe khuleka nje ungatatazeli ungazi nje usukume lokho uyinja wena yomngani uyinja noma yini oyikhuluma ngizoyamukela njengomngani wami. Ngikuthanda kabi ngona. Ongiyeka bhuti ongiyeka Usafuna ukuqhubeka ukuphinde ube umngani wakhe? Umngani hayi kukuyena ukuthi ufuna ukwenza njani noma mhlawumbe umngani obheda ini anginandaba mina anginankinga naye njengoba ngisho ngiyamthanda umngani wami. shuthi usuyicabangile Kwaphela mina ngizama ukuthi mhlawumbe ngilungise isimo ngoba manje ucabanga ukuthi uzokwenza happy yini wena Manje ubhebe ethi uzokwenza uyabamba happy nje yini uzothini, wena ubhebe uzokwenza ethi happy yini uyabamba. wena uSanele uzokwenza happy yini wena uzongenza happy ngoba ngibe ngimnika yonke into ayidingayo. Hawu, oh, mina bengingamniki mina. Yes, bongamniki uyalazi iqiniso. Uyalazi iqiniso. awuyinja shame uyinja wena uyinja wena Uzokwenza njani ngomuntu wakho ngoba ushilo wathi unomuntu? Njengoba ngishilo sesingathi nginayo umuntu. hayibo Kodwa Nangase angimthandi. ubona le video. hayi le ntombazane Anginankinga Shuthi umuntu ngabe uma ungamthandi Hayi, lento shame. enenzakalayo kuyena. Oh, okay. Yes. Mnganami nje khuleka. hayi kwalo ngibiza umngani wakho wena uyinyoka wena uyinyoka Noma yini, wena njengoba uyinyoka ngiyela konke wena ngoba mina ngisukele wena. So ubungani beni buyaphela. hayi aphele ngeke ngiphile nje nomuntu onje mina inyoka le uyena decide ukuthi akuphele mina nginandaba. Uyamukela. Ngiyamukela. hayibo Anginankinga mina. Kodwa kusalayo usanele hayi shame bilo ngathini. Khuleka nje sesungatatazeli ungalokhuphula amaphaphu ini yamukela nje isimo la wayesisona. Ngoba mina usanele ngiyamthanda. umthanda Futhi uthini ngifuna ukwenza yonke into ayifunayo. Ngifuna umjabulisa ngayo yonke indlela akayifunayo. Wena lokho ongakwenzi. awuzogila shame uzokugila Hayi uma ukuthi usekwagila nayo kulungile izilimi zeGenesis. Mawukuthi usekwagila kulungile izilimi zeTsheni. ayikufuni wena eduze kwami Uwawe ukuthi Wena. ishow okade ukuyona buvale ubuso awunankinga manje nje Hayi anginankinga sisi. Oh, Khuleka awunankinga. anginankinga nje Okay. nalokho. Hayi kulungile. Ngicela ukuthi nginganivumeli ukuthi nihambe kanye kanye. Ngiyacela ukuthi uphume noyedwa. Khona sokweba neshow ukuthi uphephile. Uzizwa kanjani njengamanje njengoba Yo. ethi nje nginyanyile sami funqamba manga umngani biyaphela. biyaphela angimdingi lo eduze kwami inyoka lo muntu wazi zonke indaba zami So wena awufuni ukukhulumisana noSanele nje kwayinaye nje uyamnyanya. as much as ngimnyanya uSanele but ikhonto efuna ukwazi iqiniso ngoSanele ukuthi uyenza kanjani into efana nale because umngani wami lo Ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi sivele sibambe kanje ishow ube kwacaca ukuthi umngani benu buphelile vele. yes And ngiyosaphindana noSanele. So right. yes Mbukela bekhaya kuyacaca ngazi ukuthi ubungani buyaphela manje and uthi i-relationship yakhe noSanele vele into engezoba khona vele asazi ke mase bebonana futhi ekuhlanganeni kwabo njengoba bekade bebangani ukuthi kuzokwenzakalani mhlawumbe kuzoliwa mhlawumbe futhi kuzozondwana asazi bakithi kodwa ke ngicela ukuthi sivele silibambe la uhlelo ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu bye.